Siyabingelela kubo bonke ababukele kulesi sikhathi samanje egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Okhulumayo umfundisi uSJ Inkosi khona la ekhaya Evangelical Gospel Church. Siyambonga uNkulunkulu sikhona sise eKZN eMnambithi endaweni ebizwa ngokuthiwa iSenchest la khona uNkulunkulu uke wayihambela khona le ndawo kwaphembe kumsebenzi. Njengoba sikhona la kuzovulwa indlu yesonto njengoba ubona la eceleni kwami ukhona ubaba uDokotela uMthembu. Duze kwami ngapha sinaye umfundisi umnisi egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu ukuthi sihlonishwe nakulezi insuku esiphila kuzo ngokuthi ubaba uDokotela uMthembu ebudaleni bakhe sekusikhathe eside ke nokho ahamba noNkulunkulu, kodwa kule insuku nje sibonga ukuthi uNkulunkulu abone kuhle ukuthi abe ngala kithi Nkosi yami. Cishe izindlu zemasonto sezithi ziyofika le kubo 3-4 azivulile. Waqala ke ngokuvula indlu yamkhulu double story lapha ya elikazi kwaNyamazana. Manje kuyintokozo ke kuningi ke esikufunde kuyena. Sizothatha nje lethuba simnikeze naye abulise kini nababukeli nisabukele emakhaya egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Dokotela. Amen. Bathandekayo ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga uNkulunkulu onathi omhle osihlelelayo ohambe nathi kwaze kwaba ilenkathi. Ngiyakubingelela mbukele ekhaya. Sibonga uThixo osiholile njalo njengomzimba kaKristu sisebandleni lasekhaya Evangelical. La uNkulunkulu wamisa inceku yakhe uProfessor ubaba uSimelane ehambisa ivangeli. Akusiyona into yanamhlanje, akusiyona into yamanje. Eminyakeni ngeminyaka uThixo waba naye hamba ngenyawo engenamoto engenani elala ethendeni eshumayela elala kuleli thende eshumayela kuleli thende because inhloso kwakuwukulanda imphefumulo egcina umyalezo kaJesu, hambani nenze izizwe abafundi. Sithunywe lokho ke njengebandla. Inceku kaNkulunkulu ihambile kumhlaba ishumayela iqala imisebenzi ngethende, ilala ethendeni, ivuka ethendeni, ishumayela ivangeli elingaxutshwe nalutho. Yiloku engifisa kucace ngoba lezi insuku liyaxutshwa ivangeli, liyahlangahlanganiswa okwesenta ngabomu ukudla kwemaswati la kuhlanganiswa khona tonke tintfo egcineni ungazi ukuthi kwenzekani. Kodwa uNkulunkulu imisile lenceke ebudaleni bayo. uNkulunkulu wayenzela umusa yaphila. Manje sivuna, ngiyosho njalo bathandekayo, siyavuna la ihambe khona. Sivula izindlu zamasonto. Ngitholwe le grace lo musa ukuthi kulezi insuku ngicela ukuthi ngiloku ngila ekhaya Evangelical ngivula lezi indlu zamasonto. Okwangihlaba umxhwele kakhulu ukuthi lapha eKanyamazana la kuMother Church khona ila sabona khona ibandla lakhe umuzi omkhulu wenceko. Lala ikhandla khona la wakho umuzi omkhulu i-double story. Lathi nceke usebenzile ukhandlekile na indawo yokuphumula la uzolala khona. Okumsebenzi omuhle. Kodwa ngifisa ukugcizelela lokho ukuthi sikulezi insuku la abantu ungasazi ukuthi njengoba uPaul washo wathi abanye baqhutshwa izisu zabo isisu sabo singuNkulunkulu wabo ngoba manje akusahambi indaba yevangeli.
selisemuva ivangeli sekuyizinto esizenzayo ukuze sithole imali. Engathi into enkulu manje siphusha indaba yemali. Kanti yebo iyafuneka iba ivangeli ngeke lihambe ngaphandle kwemali. Kodwa undoqo noma into ebalulekile noma into eshisa ibunzi ukubona umuntu ephenduka emamukela uJesu njengenkosi. Yiloku esithunywe khona more than everything. Enake uNkulunkulu ke uyazenzela ngoba uyayimela into yakhe. Ene uNkulunkulu akasizwa. uNkulunkulu uma nento yakhe ingakho sithi kubalulekile ukushunyayelwa kwevangeli. Nakulesi sizukulwane esikuso engathi uThixo ebengasivusela amadoda namakhosikazi, intombi nezinsizwa ezizongenwa umoya kaNkulunkulu, umoya wevangeli, hayi umoya wezinto, hayi umoya weimoto nezindlu nama outfit nama labels. No, umoya wokushumayela pure gospel, unmixed, ivangeli elimsulwa elingahlanganisaka elithi uJesu uyasindisa. Dokotela khuluma indaba yezindaba. Uqale endlunkulu. Yes. Wavula i-double story. Yes. Sathi sezwa waba sowuvula elinye lama branch Yes. endaweni yasembalenhle. Wasuka embalenhle waya kadanje emludi yebo eBinari. Wavula manje ula eNatal manje sesishintsha iprovince manje suka eMpumalanga seKZN. Ngithintwa ile ndaba oyibekayo Bishop ukuthi awu Nkosi yami kule insuku kwangathi siye sibuke izisu zethu kanti la inceka uNkulunkulu nje ubalile ukuthi iqali ihamba ngeenyawo ilale ethende niphila lempilo yayisikhalela ukuthi kuqhubeke kakhulu ivangeli kunoba yona isuthi uthe Bishop uthe Dokotela ibandla sekasebenzile labona ukuthi usebenzile nceke kaNkulunkulu nako kuhle noma thina singakubongi kodwa sithi aliqhubeke lihambe ivangeli ngoba umqhele uyawunikezwa yilo okubizile kodwa nathi sisemhlabeni singazange sikubize sithi nakho aliqhubeke ivangeli lenze njani lihambe sibona ke ama outcomes fruits umphumela yokuqhubeka kwevangeli ngoba indaba enkulu it's about souls. Uma sibona imphefumulo iphenduka yilento ebaluleke kakhulu more than everything ngoba sithunywe yo hambani nishumayele ivangeli anenze okunye nishumayele ivangeli abantu benze njani baphenduke ngoba uma abantu bengenza uphenduka asizoba nabandla. uJesu umsebenzi wakhe esiphambanweni uyise upheleliswa ngokubona abantu bephenduka bebuyisana nenkosi uJesu singabi kwi-cult singabi kwi-sect kodwa sidlule singabe esontweni sedlule sibe in the kingdom embusweni kaNkulunkulu. Yingakho nami ngivela kwi-denomination yami but for the sake of the kingdom ngisembusweni kaNkulunkulu. Lo umbuso kaNkulunkulu isibaya asibalulekanga kakhulu ukuthi abasesibayeni bathini sonke ke ngaba se-evangelical bese baptism bese assemblies bese faith mission bese evangelical into esikhulumayo lapha phakathi sikhuluma yinye ke ekhulunywayo uJesu osindisayo ngegazi lakhe kuhlanzwe izono siyathethelelwa asinakho okunye siyabonga kakhulu babukeli sabukeli emakhaya Nkosi yami siyakhendla kulabantu abadala uDokotela Mthembu mina ngimazi kudala ngimuzwa emisakazweni bengazi nami ukuthi awungiyoke ngime eduze
ngoba ubuya bengidokodela wezomshado wakhe amaningi silalele sezwa abuild baba siyambonga kakhulu uNkulunkulu mhlambe yipi i-challenge ongayiphonsela we as ama young pastors uma ubona kwakhiwa kushona ukwakhiwa kwesonto livulwe yinje ongayiphonsa ngoba kwesisikhathi kuyashunyayelwa kumisa amathende sicede sihambe mhlambe sibe sesithi sikolekile nokwesikolekile uyabona lama hit and run but mhlambe isiphi isifundo ne challenge ongayiphonsela ama young pastors kule generation. Ngifuna ukukhuluma kanje ukuthi as a council of churches umkhandlu wamasonto njengoba ngusihlalo womkhandlu wamasonto eMpumalanga uma lihamba lifika ithende lifana ne-labor ward la kuzalwa khona umuntu yebo then siyadlula ku-labor ward siye clinic ngoba funeke simgcine lo muntu usezelwe now ayikho kenye indaba angagcinwa kuyo kusesontweni isonto ke isibhedlela iclinic la afuneka abunjwe khona amoldwe ashape anikezwe direction ukuthi indlela yokuphila ke manje siphila kanje ngoba ubuKristu is the way of life indlela yokuphila now uyithola we uzoba sesontweni uhlale phansi ufundiswe awusavangelwa manje ingani uvangeliwe uphendukeni usuzelwe awuzalwa kaningi uzalwa kanye bese uyakhuliswa ke ngezwi uhlalwe nawe phansi ishwe izwi not ideology yami khuliswa ngezwi not thesis yami ngoba ngine doctorate cha uizwi lenkosi athu Petro lifana nobisi uma ulidla uthola izakhamzimba zakamoya ube strong spiritually that's why now nezwi ngakho uDavid uthi ngiyalilonda izwi lakho ukuze ngoni kuwe ukuze ngona akuyukwenziwa ezinye zezinto kuyokwenziwa madoda izwi muhle uNkulunkulu hey mfundisi Mnisi uthini nje uyabeka uDokotela la ubeka izinto uyabona uthinta izinto iyashuba lento angazi ukuthi uyabona nje nami sengiyezothi ayikhona ngathi sikwenye indawo kuyafudumala kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu njengoba usho Dokotela ukuthi lapha kulenhlangano the Council of Churches as a chairperson kuba isifundo esikhulu lokubeka la phakathi kwethu ukuthi naseMpumalanga uNkulunkulu uvusa amadoda ahamba phambi kwethu kodwa ngingazi ke mfundisi ukuthi ungathini kulabo bafundisi abakhona abanye kuyini abangakufunda kulama giant uNkulunkulu abekile noma njoba nikhona nani mfundisi ngoba sinezinkinga namhlanje mfundisi ukuthi abantu abafuna ukufunda namhlanje abantu bafuna ukuqala nje umsebenzi abantu bahambe balahlekele ulwazi kodwa yipi inshisakalo noma inselelo ongayishiya manje kubafundisi ukuthi njengoba nayo livangeli lishungelwa kufuna kwenzeke ini ngoba uthe uJesu hambani nishuma livangeli nibafundise kani even the shepherd nabo laba balusako bayadinga ukufundiswa uma nje ungayivala ngale ndlela mfundisi ngingayivala ngokuthi webalalela ukuthi kubalulekile ukuthi sifunde theologically ukuhlalela phansi izwi lenkosi sithola amaqiniso ezwi sedluleke sifunde kulabo abahambe phambi kwethu yes sikhuluma ngamadoda amakhulu afana nobaba uLady ubaba uNicholas Bhengu ayihamba nethende le back to God sikhuluma ngomfundisi abadala umfundisi uNgidi wase Faith Mission sikhuluma ngomfundisi uChiliza base African Gospel la madoda lawo those are pioneers those are pillars zase South Africa jikelele lapho siproud ngabo esingafaka ngisho nangu Professor Simelana kulelo hla lalamadoda uNkulunkulu obabuduma abasebenzisa kwenzeka izinto kwadeleka umsebenzi kwaphuma amadimoni kwahamba imimoya abantu baphila lemivangeli silimi ngenxa yaba dlulile esilandela bona nathi sizodlula nawe uzodlula sithi ke kulabo abasha mabangacabanga ukuthi
ngaphandle kweyinsika khona bangakwenza Hey man. Singasusi isikhonkwane. ivesi lisho njalo Abantu abadala. nanso ke kufuneka kuhanjwe khona ke emzileni Yeah. uma uhamba ke kulomzila njengoba ngithi akugcini ngokufundiswa there are things kunezinto okufanele uzizwe kumuntu omdala ukuthi uhambe kuphi akaqalanga ngeimoto ubaba uSimelana akaqalanga ngomzo omkhulu akaqalanga ngamasuda phambili label Vintonia what uyabona kodwa la aqale khona ushiye ama-marks isibazi and lezo zibazi izona ezibuye ngemumva zaletha iy'moto zaletha zonke lezi zinto okuyinto esishoyo nakulabo abafundisi abancane abazi ukuthi kule ndlela le eyababiziweyo angeke uhambe ngoba uappointiwe angeke uhambe ngoba uhalela kunezimpi zakhona efana kuzilwe ume ungathetshela imrawo ungabuyele emva kodwa uthi ngiyaphambili ngimzwile uNkulunkulu ekhuluma nami engibiza angijoyinanga lento angikejoyini lento ngimzwile uThixo ekhuluma nami noma ngathi sekuyanyukela kodwa uThixo ngimzwile uthe and yilo message engiyiphethe ngifuna mina ukugcizelela lokuthi uma ngabe ungumfundisi omsha utheni uNkulunkulu kuwe ukuphathiseni what's the message ngoba if you don't have the message uzogcwala lonke ithafa leli ukhuluma into ezingekhoyo uzuhambe kuyokhendla ufune namanye amandla ube nezinyoka ube nazo zonke lezi zinto at the end of the day kuyayiwa kunomnikazi walento la sonke siya khona esiyofika yebo sizilande ngesikwenze siphila emhlabeni enungacabanga ukuthi uzobaleka mhlambe ufane nabantu balapha eSouth Africa babaleke bekhipha imali bakhulumela bebe benamacala cha lapha kusemphela ndebe ingakho ivesi lithi uNkulunkulu akamiyeki onecala athi akanacala la thina singakuyeka ngoba kukhuluma imali yakho isemlonyeni wethu sesiyidlile asisakwazi ukukhuluma le mali but la siyakhona akunawungena mali Hayi madoda siyabonga dokotela kakhulu siyabonga mfundisi babukele emakhaya nibe nenhlanhla ukuthola lo muso ongaka ukuba nilalele nizwe izinto ezijule kangaka siyakhuthaza ukuthi konke obukele kwangathi ngaba nalomkhuleko ukuthi inkosi njengoba naba bahamba embili mahamba embili ethu odokotela Mthembu babaliwe babuduma babuchiliza babebhengu mkhulu Simelane sibukele kubo simbheke uJesu wasibizayo siyabonga ababukele emakhaya egameni lika Jesu siyaqhubeka ke manje nokuvulwa kwendlu noma kunikelwa kwendlu yesonto egameni lika Jesu keep on watching us on YouTube Facebook na WhatsApp siyatholakala Evangelical Gospel Church on Facebook YouTube EGC online channel
Hallelujah. Hallelujah. Glory. Siyabonga kakhulu. Ngajabula lapho bethi masiyendlini kaJehova. Inyawo zethu sezimile emasangweni akho mnambithi. Oh hallelujah. Akasini bazalwane egameni kaJesu. Halala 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 halala. Wingwele somali. Siyabonga bazalwane. Usoshilo mfundisi inkosi babungelele bonke abazalwane. Wabamukela bonke abavela kwindawo ngahlukahlukana. Nawe mnambithi nawe Sanchete awusimncinyana. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje usuku olukhulu lokuba kuzonikela na indlu kaNkulunkulu. Inikelwe kahle kuNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu bazangeke samosha isikhathi ke. Sibonge kakhulu khona ubaba wethu la ubaba uProfessor Simelane ongumzali wethu okhona namhlanje ukuba aqhubele umsebenzi. Amen. Simshayeleni izandla bazali bese siyanelisa. Sibonga kakhulu kunjabulo ngombona ekhona ubaba phakathi kwethu. Ubaba unesicu se-diploma in theology ayithola ngo-1966 EUPI khona ngala. Amen. La ancela khona 1966. Bangakubekanga ngazalwa 1966. Singaphambisa izandla ngoba ngathi sibaningi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ambusisa ngeDoctor of Divinity, wambusisa ngeDoctor of Literature. Amen. Waphinde wambusisa futhi ngeDoctor of Philosophy. Una 3 ama-doctorate ubaba. Amen. Simshalele izandla bazalwane. Oh, kusiyama. Hey. Nala kholweni. uNkulunkulu yabathatha abantu abathathela ababekela abasusela abayiseli. Amen. 2010 uNkulunkulu wambusisa ngesico esikhulu so professor uprofessor wayekade emqoba ngaleyo langa wathi namhlanje na Professor Simelane uNkulunkulu kusulisa ngempezi. Hallelujah. Uthe ubaba uma aka-Israel komunye umnyaka wathi uNkulunkulu ngisusile uhlazo lakho. Hallelujah. uNkulunkulu yabonelela bazalwane. Kutheke manje kulomnyaka ophelile uNkulunkulu wambusisa namhlanje simbiza ukuthi uProfessor of Theology. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho ucela simshayele izandla. Amen. Then ke siyadlula kubaba sino Dr. Mthembu okhona phakathi kwethu. Amen. Sicela simshayele izandla bazalwane ekhaya. Uma profile yakhe nayo kahle kodwa siyazi umsebenzi wakhe mkhulu ngendlela emangalisako. Is a marriage officer la eMpumalanga. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Angeke ngithi eMpumalanga ngathi marriage officer yonke indawo. Ngoba uyangena emsakazweni baningi abantu abasizakalako kulugwala baningi amakhaya wakhile. Amen. Kani is a chairperson futhi ku Council of Churches egameni kaJesu. Okay, shayisa nje bazalwane bese siyakhulisa. Ha! Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Siyadlula ke bazalwane. Phela ke ukuthi uma uhlala duze noGcobo nawe bese liyawela duze kwakho. Sinomfundisi wethu mabuza lapha eMelo. Amen. Kana walakhaya bazalwane. Simshayele izandla egameni kaJesu. Awumabuza ngaphaka amaphela uSisomuthe. Usule sobe. Siyabonga sinobaphili bazalwane all the way from Kanduzeni egameni kaJesu. Amen. Siyabonga simshayele izandla. Amen. Mabuza Peter Tifu siyabonga uNkulunkulu egameni kaJesu. Amen. Simshayele izandla. Msheni bathi idonga. Amen. Idonga lakamavuso. Siyambonga kakhulu simfundisa udlala bazalwane egameni kaJesu. Hallelujah. Okhona la eteaming full time ministry and uProfessor. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bakhona kwakhe. Sinomfundisi wami bazalwane okhona phakathi kwethu egameni kaJesu. Isibonga ngisazi. Amen. Umfundisi uZulu undabe okumakela ya sumakela ndabesi simshayele izandla bazalwane. Siyabonga. Sinomfundisi wami lapha uLC Gininza full time ministry under Professor Simelane egameni kaJesu. Hallelujah. Sinomfundisi SJ Nkosi. Hallelujah. Okhona naye full time ministry egameni kaJesu. Umfundisi Mabaso naye ukhona full time ministry. Amen.
Ube nechansa kufundisa ngoba sokena wahamba wophuza le sweet waters kulamazwi la amnandi. La mkhulu encele khona. Amen. Siyabonga une diploma in theology. uNkulunkulu abusise. Amen. Siyabonga kakhulu bazali zonke izinto uNkulunkulu esikhona phakathi kwethu. Uma bakhona engibakhohliwe awunkosi yabazongixolela. Amen. Egameni kaJesu siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu asibusise sizochubeka. Oh, umfundisi uZulu uphi kanti umfundisi uZulu? Olatendeni. Ukuphi? Mshayela izandla ezelanga phambili osezingamjezisa ngoba uyeleke emuva. Esondela umfundisi uZulu. Amen. Siyabonga kakhulu full time ministry naye anda ubaba uprofessor Ayimsimelane. Siyabonga kakhulu bazalwane nomfundisi wamalambe lapha le Davidton bazalwane. Bakhulu phela nani. Buka abantu bale Jozi lethu iDavidton bakhona la. Amen. Siyabonga kakhulu ukuzohlonipha nokubukaza lo msebenzi. Awutshela makhana ukuthi ayisinto encane le. Hayi, isinto encane lena ni. Hayi, isinto encane. Ngoba kwenza isimakade. Amen. Sihlonipha into kaNkulunkulu egameni kaJesu. Siyadlula ke bazalwane lesikhathi samanje sizonikeza yena ubaba uprofessor. Ube uyena ke manje ubaba uzosihola asitshele ukuthi sizohamba kanjani. Amen. Siyabonga ke ngicela siphakame sonke siminge izinyawo egameni kaJesu Kristu. Siyabonga. Libongwe ngabantu. Libongwe. Aliko igama. Oh yeli. Libongwe ngabantu. Libongwe ngabantu. Libongwe. Sibingelele bonke abakhona namhlanje kule ndawo yaseNambithi egameni kaJesu Nkosi wethu. Amen. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu sinamhlanje. Sikhona la endaweni yaseNambithi. Yazileke le ndawo ngesikhathi esiphambili bengekula nje ngendlela iqala kuyathi yabona ngaqala ngo-1963 yathi ngekula khona nge-Maritzburg eZwatini. Nawu siyabonga kakhulu iyeGindlovu. Nawu siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje sengize ngafika eMnambithi. Ngizwe lo moya khuluma phakathi eviki athi asinganambizi. Okay.
Asikwe. Okay. Umuntu bathi kumendiyeke umuntu onambithe Yeah. kodwa angagwini. Yeah. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe khona phakathi kulendzawo. Sibonga ukuthi mangazi sikuphi unyaka kodwa ngisakhumbula unyaka omunye engake ngidlula kuwo la sazoma ngiye eKingdlovu noma ngiye eTraska yangisazi engidlula ke lapha phakathi ngelinye ngasengidlula ke itrain yayiba kanye noma kabili ngeviki iyele phindi buyele sebhekile washiyalele beyale tawuhlala ngalonke bestation sokungasekho letha ungamlela ikuyise yena eMpumalanga ngiyakhumbula ke omunye unyaka ngaze ngangiya ngapha endaweni eHarrismith fike ngehlala esiteshini isishiwe itrain beyifuna ngo-10 nihlale nize nosuka ngo-4 ekuseni hey kuyabanda hey kune tea room yancane lapha uyothenga ikofi sengiyaya ke ufuna ikofi lapha e-tea room uthengisa ngathi wakuthengisa India noma umuntu angathi lithwalile nje tata ufika umuntu phethe iswa lakhe phefumula phezulu wathi kulo mthengisi lapha ngela nathi ibhodlela mlimazeni ubithangani phela manje lo ngasihamba uyambambelelo usifuna kwathi simlimazeni yini manje umbona uyambambelelo ngathi ngabe sowuyecungela ngale athothwa ibhodlela mlimazeni nami ngahleka nabanye sasinabo lapha sahleka uthi ngilapha ngicala kuyahlenza sebusika sifike ebusuku sifane sihambe abo-4 ekuseni hayi ngathenga le kofi nami ngahamba ngohlala phansi ngaphuza manje lo ndoda lena ebefuna ibhodlela kuthiwa mlimazeni ngalesikhathi elimemethe ngahleka kodwa manje masesihlezi lapha e-room kulesitofanyana sakhona samalahle le ndoda seyinikwe le bhodlela ukuthi umlimazeni yaqala yakhuluma impela wabuya umqondo kimi hawu ngisheshe ngahleka uthi
lo muntu ufuna mlimazeni uqinisile usafuna mlimazeni ngabo selimele impela lo muntu walo ingazi sinangelinye ilanga nje asenginyathele kule ndawo hey kuleli viki ngikhona la ngibe njengomuntu ophuphayo impela angizange ube nethuba elihleke la kuthe mangulungiswa ithi tendelize la ngathi ngaba buthakathaka nabo ngabambeka kanjani kwezabazana batomisa tende mina ngize sesomisa lendlu makapa ngibone kahle hle elivisi nangimlimaseni ngiyafisa impela kwalo nemandla ngicabanga ukuthi ngizathi nakulabazana ngihamba nabo asesihambeni sobuka lethilo mina osokuna kulimaseni khona sekhona yini hey njabo lahle ngoba ngathi impezonga ngoku noko siyabonga ke sesikhona phakathi kwena silethe indaba ethinzaba basobami okungelula basikhohlwe namhlanje khona la eMnambithi sayibiza kanjalo ke noma ngizothi bahlukahlukana amagama oyini bathi mina hayi azawusebenzisa laseMnambithi siyabonga ke sonikela nasi sakhiwo sakhiwo sesikhashana impela singanikelwa uvula sumeselano wayesakhile naye soendlule emhlabeni sesinikela sedlulile sizosinikela ke uNkulunkulu namhla sakhiwo uthi ngakholwa ayisebenzise kahle kuwe madima kakhulu si mina ngaze ngithi toba ngedwana unikela lendlu lebale kangaka liyavela ngesikhathi TV okuba salo kwaba kubuziza lethu ungeke ujabule nje kodwa bazaleka bazalana abanye bafuthi bafela khona lasala ngelibandla nawu sikhona phakathi kwenu mase ngicabanga ukuthi indlu engaka nje sengazi nami into uma ngivule nginikele ngingibani ufuna impela umuntu osingathi semnikelele athi usinikelela lendlu lebalo ibalulekile abakhona lapho lezo sikhathi bende ivuselelo basi nje kufela ngoba lethe into lengatiwa la Mnambithi balalele endleleni hey bafusa bafukwanda webandla nongo ke siyabonga sinamhla sesizoyinikela seyizele abantu abaningi sukuma ke siye seyinikela le ndawo enhle kangaka bonakalise hey ngeke sikhona kuyinikela ungathi umdlalo wathi indawo lebaleka kangaka kwaphosa kwafa abantu kuyo Jesus imoto batapho sashiswa
ivangela lilethe into lengaziwa kule ndawo. Abantu baphinde bazi enhlanya. Ngobantu uma sebathola ivangeli sesikhathi balathi semikhubo lejwayelekile. Kunemikhubo lentiwa la emhlabeni lathi zawe. Manje ufuna uhambe ngayo lo mikhubo ufuna phambuka. Impela ufuna ukubulawa. Noma uxoshwe. Kuthi bayithola njani le ndawo labazalwane sebelimukela ivangeli kwaba simangalisi esibatholile inzalo. Bazabavuka abayilungise bathenga izinto zokwakha siyabonga kakhulu. Suma siye kuyo soyinikela indaba. Saningena ngomnyango. Ngokungena endlini inganikelwayo kufana ukuthi uyacekeza ufohle thanga bayisuka ngena ngomnyango. Yiko ke namhla sikhona la. Manye abantu ababaleka abakhulu. Iye ngasho ukuthi abala Mnambithi babe nenhlanhla. Bathola udokotela omkhulu umthembu. Unikela lena. Inhlanhla lena nabasela Mnambithi. Sangabatholi. Uzacabanga yena. Sithola simangala simbana tonda umsebenzi omkhulu kangaka lo muhle kangaka. Asihambe sibuse nje. Abanye sithi abatofunza la sithi sibanikethe abantu abanomsebenzi abanomlando. Umlando omkhulu. Oh yes. Hallelujah. Udokotela Mthembu khona phakathi kwethu. So wena umfula nomfudlana. Yeah. Hey. Sikhundla sisile. Ngosi uyena utawunikela lena. Ibe nenhlanhla. Ngathi Nkosi iyanibusisa. Sawuphakama. Sabelele. Bese siya kuyo le. Ngempela udokotela uyayinikela ukuthi angathi noma soshaya isiguqo yini ngoba singabantu manje bahayi sesifundeke izungeze indawo bayizungela abantu abayizala bezungeza iJordani iJericho ka7 tawa tindo. Yasathi namhla sawuzungela manje ngiyabuta usemandleni emqambi emholi udokotela Mthembu. Akusiyo mafika izolo. Sesimini. Futhi ngicabanga ukuthi nenkaba yakhe ngenteka ikhona la eNatal. Hamba wayahlala seJozi. So uhambe eThinzathi iningi nangomshemeni. Kwamanje ugcine engumshepheseni omkhulu weMpumalanga eMasonto. Siyajabula kakhulu ngithola khona. Sawuphakama ke sihlabelele. Isihole ke bazalwane siye lapha endlini. Uma zothi udokotela sihamba kathathu. Sihamba uma sokuthi sihamba kanye sihamba kanye. Siyojabula kakhulu. Ngathi Nkosi ngasibusisa.
Ngibongile abazalwane abaningi. Ngishilo ngathi angizange ube nesikhathi esenele kahle sokuhlala lapha eMnambithi. Umuntu ondlulayo. Manje hayi ngibe nesikhathi esincane. Bengidlula khona la. Hambe ushona eBoyle Smith. Ushona eMfanteni. Shone Kimberley. Shone Qwaqwa. Iyambambile. Kunje si apha two room lapho athi ngelinye la sawuya sohlola siyafuna ukubona amagama sasuka lapho siyabonga so angamange siceleke bazalwane befundisi bazalwa mashiyathi siphuma ngayiphi indlela uma sesiya khona lapha so nikela lendlu yaNkulunkulu uNkulunkulu umsene omkhulu waphosa kwafa abantu bangakhwalendlu uNkulunkulu wabekisa wavumizela endleleni aponjisa timoto hayi ngothi uNkulunkulu wema ngoba afuna ukuthi kwakheke indlu ijawusiza imphefumulo so cela ke bazala nonke nibe khona ke ngosihlabelela bese nisihola ke siye kunikela lendlu inkosi umsanibusise Fakameni babuya ntwana abazalwane kubona kubonga bakhona Malambo bakhona umnisi bakhona unkosi sibatha sihola uyani ke bazana nathi iqolo ntahlabelithi sesiyakhona ngiyengathi uma ngikhuluma lapha ngisiza baloka le ndawo le hayi mabangaphekile abantwana bazabala endlini hayi batabona mina ngithathe amabhawodi ngicisha umlilo sele umhlabasa la kudleni ngifuna sibhekana lendlu le uma bafuna kusendela kudla batayenda inkosi yabo kuphela namhlanje sizonikela le ndawo yaNkulunkulu ebalulekile athi Davide ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova inyawo zethu zimekhona hlabelani ke bazali isikhona phambili phambili kubeke lapha phambili
likaJesu egameni lakaThixo haleluya gama likaJesu bathandekayo egameni likaJesu ngiyambonga uNkulunkulu sigcinile wasilondoloza wahamba nathi endleleni ngokwenqubo yethu ke enqubeni yabaholi bebandla belusi kuye kuthiwe asizunge izindlu kathathu alibonga igama Hallelujah. ngenxa yesimoke haleluya asizuyizungeza Glory to Jesus. haleluya ngizocela uba sivule amen bese sivula nalapha okumbozwe khona alibonga igama lenkosi bese ke singena kuyo indlu haleluya baba ongcwele egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga baba msindisi wethu nawo amandla abangcwele ukuyikhandla kwabo baba wethu ongcwele wabanikeza amandla Siyabonga. dumo lungo lwakho egameni likaJesu siyayinikela ke lendlu siyivule egameni likaJesu inkosi Jesus. uze kube phakade Oh yes, Jesus. amen Amen. egameni likayise egameni lendodana egameni likamoya ongcwele lendlu inikelwe kuwe uNkulunkulu wethu Yes. hlukaniselwe wena wedwa njengoNkulunkulu ophilayo wena ungumvuzi wabo bonke wena olithemba lethu ngena nathi ke baba singena kuyo sikwethemba sikholo Oh yes. egameni lenkosi uJesu Hallelujah. ovuke kwabafileyo wasinikeza ukuphila siyabonga baba udumo olungo lwakho manje kuze kube phakade amen singakavuki umkhulu uzosivulela ke yona abese sika ke neribbon alibonga igama lenkosi bese siya lapha uyasivulela futhi sesifunda neplug alibonga igama lenkosi egameni likaJesu inkosi amen asishaye izandla ezinkulu esaphakathi simemeze phambi kwakho haleluya asishaye izandla hlobo zami simemeze haleluya egama lenkosi yethu amen akasisikele ke la iskero asike uprofessor Shayizandla haleluya uzobuya ke avule singene kodwa sicela ukuthi siyovula lapha okuvalwe khona bese siyafunda sesiyabuya sizokwazi ukuthi masingena singene umkanye alibonke igama lenkosi haleluya sicela ke wala ekhaya noma unobhala webandla asivulele bathanda azosifundela lokho okubhalwe la alibonga igama lenkosi uzosifundela la lokho kubhaliwe ifundeka kanje opening by Dr. G.M.M. Mthembu
on the 21st of August 2021 as Chairman of Council of Churches in South Africa. Asishayeni isandla. Baba wethu ongcwele kubhalwe izandla zabantu. Wena ke uNkulunkulu. Singcwelisa lo mbhalo kuwe. Siyawunikela kuwena. Egameni elihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Manje kuze kube phakade. Amen. Jesus. Simnikeze kuyo udumo. Wozani singene kulendlu. Simemezele indaba yensindiso yokukhululwa kwabantu nokudunyiswa kukaNkulunkulu. Wozani singene kulendlu. Wozani egameni likayise benendodana nomoya ongcwele. Wozani singene kulendlu soliphakamisa igama likaJehova. Ngenani kulendlu limbonge uJehova. Lidumise elakhe igama. Ngenani kulendlu liphakamise igama lakhe. Elingcwele lona lodwa elifanele mbongo. Wozani singene kulendlu. Ngenani kulendlu ngentokozo. Nangentokozo. Nangokudunyiswa kukaSimakade uNkulunkulu ophilayo. Ngenani kulendlu simbonge uJehova. Ophilayo uNkulunkulu onamandla. Ngenani kulendlu simbonge. Ngenani lihalalisa phambi kaNkulunkulu. Abongwe adunyiswe uNkulunkulu. Ngenani kulendlu inhloko abongwe uThixo egameni likaJesu. Ibongwe nabantu. Ibongwe alikho igama. Bathandekayo phakathi alibonge igama lenkosi. Uma ngiqeda ukusho lamagama engizobe ngiwasho ngizothi mina haleluya amen. Bese nithi nina siyayinikela lendlu kuNkulunkulu. Haleluya. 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 Njengoba seniphakathi kwayo nina bangcwele kulo igama likaNkulunkulu kuba lidunyiswe kulendlu ukuze uKristu aziswe nobukhulu asenzela bona eCalvary.
uNkulunkulu Baba nomoya ongcwele. Hallelujah. Hallelujah. Nikela lendlu kuNkulunkulu. Kukho ukudumisa uNkulunkulu, kukho ukuhlanganyela nokuzwana kwabangcwele bakhe, kukho ukukhonzwa ngezwi lakhe, kukho ukwakhiwa kwebandla likaKristu, kukho ukunxusela abanye. Hallelujah. Kubo ubungcwele babantu balendlu, kukho ukuqondisa abantwana, kukho ukushadiswa kwabantu, kukho ukufundiswa kwezwi likaNkulunkulu, kukho ukukhulunywa nokufundiswa icebo nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Kulapho kuyawudunyiswa khona uNkulunkulu, bonke abaphendukile bamukelwa khona. Kulapho okuyawufundiswa omama obaba ngobuqotho bokuziphatha nangokufundiswa kwecebo likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyise benendodana benomoya ongcwele. Hallelujah. uNkulunkulu wethu sisho ngakuhlanganyela kunye nangakumemeza kunye sithi lendlu siyinikela kuwe. Ngempela Nkosi siyinikela wena, yehlukaniselwa wena wedwa njengoNkulunkulu. Ingeyakho Nkosi, ngeyakho moya oyingcwele, ingeyakho dwala laphakade. Hlala kuyo-ke Nkosi, njengoba washo kuSolomon, wathi njengoba ungibizile ngifikile Solomon, ndlebe yami yakuba kule ndawo, amehlo ami yakuba le ndawo, inhliziyo yami yakuba kule ndawo. Senzele Thixo, senzele Nkosi, siyawuthandaza sibize elakhe igama kule ndawo. Kuyawungena abagulayo baphile kule ndawo, kuyongena abalahlekelene nawe bakuthole kule ndawo, egameni likaJesu. Dumo lungo lwakho, amandla nobukhosi ngoJesu Kristu Inkosi yethu, manje kuze kube phakade.